Yeah, we going to explore a lot of places now. There's pearls there by in Mhlanga Bay where I stay. There's a new oceans mola we never been. So this is an opportunity, to go see places. So guys, thank you very much a lot. Lavena Hospital, my hero, Dr. Nkosi, and the management in Lavena Hospital, the community in Lake
ne-South Africa yonke nangemthandazo. Ngibonge kakhulu konke njengamanje sekusesandleni sikaJehova. Singifisele okuhle umfowethu ukuthi konke akucabangayo kwenzeke, engathi namathuba emisebenzi angavela kakhulu, nempilo yakhe igqame kakhulu, abe yisibani. Ngibonga ithuba engiveza TV Thuleleni. Mina babukeli uTili wakashabani okuyena omdidiyeli wayeke ethe yenzeka iqale mina le ngihlela ngayo. Ngizodlulisa nje ukubonga kakhulu, ngiqale ngayithuleleni kuze i-Newsroom Africa okuyiyona ethole nesponsor okuyi-Landmed Private Hospital la eLady Smith. Ngike ngivale ngingambalulanga umntana enkosi wethu udokotela ngokwesikole, kodwa ngokwempilo uyithini. Ngokwesikole udokotela, kodwa ngokwethu ufana nathi. So siyabonga kakhulu ukuthi usize nansi into edame kwethu. Siyabonga lokho, ungagcini ngayo, qhubele phambili. uNkulunkulu usazokubusisa ne-age ise-right, iminyaka esayidinga kuwena, ungcono uNkulunkulu akuphe noba 100 years ukuze usize ezinye zey'nkedama. Ngeke nginikhohlweke nani muzi wase-Lady Smith. Ngeke ngikhohlwe enthe nakwenza. Ngizokubalula nje, bukani ukuthi ugqoke kahle kanjani. Imisebenzi yenu bengitshela ama-message ukuthi hayi sekula. Bonke i-management yala ekhaya kakhulu, i-CEO singamkhohlwa uThulo Mtakathwala okuyena ngicabanga ukuthi ngizosho ngolimi lethu i-PRO, mabe i-PRO noba-ke umqhumanisi wesibhedlela. Uyena obe umdidiyeli wayo yonke le ntwana lana, uyena wenza yonke into. Sengivala ngibonga kakhulu bafowethu, nimukele nangelila ngoba phela mhlawumbe sobuyabuye, mhlawumbe ezekele siyane inkosi. Kuningi ke esisazokuhlela ngalena naye Dokotela, ngoba into engiyicabangayo ukuthi athole umsebenzi. Umsebenzi ezothola kanjani na? Ukuthi ayosiza abanye abantu abaphethwe yilento ebimphela. Ngidlulisa-ke ukubonga kunina abafowethu, sengiqedile, sesibuyele eThekwini, sesiyombeka ekhaya, angisenakho okuningi. Thuleleni, thanks very much. Phila necrew yakho, thanks very much. Sibonga kakhulu. Nawe Thwala, siyabonga. Thank you. Siyabona baba la uDameni baba umzimba ukhala imali nomphethe amaskandi nomkhashazo kwamadoda. Siphinde sihambe noPhakamani siya ozosupport uPhakamani ke bazomkhumbula abaningi, umfowethu watholwa i-acid, umuntu athandana naye. Yes. Nangu nje la eceleni naye khona uzosupport. Yebo, but ke babuDameni elokuphawula. Ngiyabingelela kubabukeli neSouth Africa yonke. Amen. Ngicela ukudlulisa ukubonga okukhulu baba uNkosi, uNkulunkulu akubusise. Istaff sala ekhaya sifika indlela enasimukela ngayo. Nabaphathi besibhedlela CEO nabo bonke. Sengathi uNkulunkulu lokho enikwenzile angaphinda niphe futhi amandla nikwenze nakwabanye. Ngoba abantu baxakekile. Ngithema ngibuka ukuthi lo msebenzi buzowetha 140 to 180,000. Ngabona ukuthi uNkulunkulu uthumela ingilosi yakhe. South Africa siyabonga kakhulu. Ilokho nje ngifuna ukusho mina ukuthi South Africa masingabambana sibe into eyodwa ukude lapha esikhona. Ngiyabonga. Baba sesiyaphuduka impela. Engakutshela kona nje mfethu. Ukuhlala kwami la kumnandi. Yabo nje kubuhlungu khona ukuthi sengiyahamba. Kwafuthi kukhona nayo injabulo yokuthi ngiyaye ekhaya yabo.
nje ngizobonga kakhulu kubantu base South Africa uthuleleni TV ama-viewers ekhaya imithandazo ngifonelwa yabona nje bekuze kuthethe onesi kuthiwa no fawulale manje yabo ngibhizi nefoni ne-Lady Smith ke nje yabo kufike abantu kuthiwa bazongibona bengiphathele izipho angazi noma nike nabona nezipho imoto angazi noma izogcwala ni right manje ayizipho iningi kakhulu bafowethu ayiningi kakhulu ngiyabonga nje umphakathi wase-Lady Smith kakhulukazi South Africa nje yonke ngiyabonga bafethu konke nje buhambe kahle ngibonge nakuyo umzimba wemali la uDokotela wangiletha uyaphinda uyangilanda futhi yabo ngibone nje nomalume wami uShabani uTikizana ngaphandle kwakho bafethu lokhu bengike nikubone uye owasuka lapha emzini wakhe une-Facebook wezekhaya wathi hayi mshana asenzeni kanje ukhuluke aseplanile usazwa naye i-drawing board yakhe yabona nje kuningi akuplanile njengoba yazi ukuvela nje abantu abaningi bayangifonela bathi fethu nami nginayo inkingo nayo yabo nami ngiyafisa ukulithola isizo ngicela ungikhulumela noDr. Nkosi manje kunzima ngoba nami ngenzelwe umusa bafethu manje ke nezwa nje badesho nje lokhu uDokotela umzimba okhala imali inkulungwane nami bengingazi ngizoyithathaphi ebengingakufisa nje ukuthi mhlawumbe uhulumeni angenelele balaleli nabalandeli benqoba we-FM sisinayo uDokotela wethu la sinayo uDokotela wendawo uDokotela otrendayo uDokotela uNtando specialist sesihamba ke uDokotela isiguli sakho namhlanje siyakhona endaweni yaseThekwini ungathi nje kumsebenzi wonke ophuthulile nanokuthi uze udecide ukuthi umkhiphe namhlanje ushilo ukuthi kungaba 3 days injani healing process i-healing process kuyena iza kahle kakhulu njengoba selu-discharge nje ngibonga kakhulu kwi-staff nakwi-management naku-CEO wesibhedlela nakwi-South Africa as a whole i-procedure yahamba kahle uhila kahle futhi then uzobe qhubeka ne-treatment as an outpatient and then sizokhona ukuthi simbone kahle after 3 weeks for i-review yokuthi konke kuhamba kanjani ne-wound nayo yonke then we'll take it up from there. Okwamanje nje there's no infection. There is no infection, the wound is dry and clean, happy kakhulu. Excellent. We are getting inbox ngobeko we want this doctor and say ubhizi kangakanani abanye bayafona ngicabanga ukuthi kukomela uthole iPA nje sizobhekelana ukansara ifoni kuphela. Ubhizi kakhulu ngoba umsebenzi onjena udinga isikhathi. Busy kakhulu kepha bakhona ama-personal assistant ayangisize ngocingo sizokwazi ukufocusa kakhulu ekutreateni ama-patient nama-operations kepha nje ngalesi simo besihlangene ngaso ngi-happy kakhulu ngibonge nakumnambithu wonke uphume all out ukwenza sure ukuthi umfowethu uyasizakala nge-support ngayo yonke indlela nangobuntu nange-welcoming umnambitho omwelcome ngayo ne-staff as a whole elaven ngibonga kakhulu Sema kakhulu ngesikhathi sakho ngoba usematheni manje even the free advertisement uyayidinga utshela abantu ukuthi utholakala kuphi ngine-surgery la eMnambithi sitholakala ku-036 637 224 i-surgery eseNewcastle right opposite Provincial Hospital u-034 312 1833 sesivala nje usuneminyaka emngakanani okule process ngiyazi ukhona nami engibaziyo kuyobasiza especially ucrusha ama stones udume kakhulu ngokuthi awabheki ama gallstones kuma kidneys. You are the first doctor owawungasayenzi operation who had some ways ukuthi uyicrush ithini iminyaka yakho ukulomkhaya
cishe sibheke ku-15 to 16 as a urologist. Then medicine ngaqeda ngo-year 2000. Then you can count year 2000 until today. Usazosebenza uNkulunkulu akugcine. Ngiyabonga. Siyabonga. Yeah.